Siphinde futhi bazalwane ukubingelela egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ithe inkosi uJesu ishumela indaba ezinhle zombuso, ivangeli indaba ezinhle ezaphi ezombuso, umbuso osezulwini ongokabani obuso kaNkulunkulu. Ilokho esikwenza bazalwane egameni likaJesu. Sisakhuluma ke ngama benefits of the kingdom of God. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Sikuphathi bani ke manje part 6. Part 6 sibuya ku part 5, part 6 benefits of the kingdom of heaven. Part 6 sizofunda izwi lenkosi ke bazalwane. Ngokufisa kwami ngifisa lamavidiyo abemafushane bazalwane. Riches sizofunda uLuka 16 verse 11. Luke 16 verse 11. Ngakho uma beningathembeki kokukamamona ongalungile, ubani oyakuniphathisa okuyikhona khona na? Verse 12. Futhi uma beningathembeki kokomunye, ubani oyakuninika okungokwenu na? Asifunde i-Amplified Version bazalwane. Luke chapter 16. Luke chapter 16 from verse 11. Ake sizweni ukuthi ithini. Therefore, if you have not been faithful in the use of earthly wealth, uma ngabe ningathembekile engcebeni yezwe, yabona, uma ningathembekile engcebeni yezwe, yaxolisa bazalwane lana ngihlushwa izimpukane, ngixolela kakhulu egameni kaJesu. Uma ningathembekile engcebeni yezwe, inkosi uJesu lana ithi, who will give you that which is therefore if you have not been faithful in the use of earthly wealth, uma ungathembekile ekusebenziseni ukuthi uyisebenzisa kanjani ingcebo yalelizwe, who will entrust the true riches to you? Ubani oyakukunika ingcebo yangempela? Khona ingcebo yalelizwe siyayidela njengoba kwenye ividiyo nje sifunda uMatthew 19 verse 29. Izinto esizidelayo khona nani nama farms lapho inversion ebhalela ithe farms. Siyayidela lezo zinto silandela uJesu Kristu. Bese uNkulunkulu esiprovide emhlabeni ngezinto zasemhlabeni. Kade nginalo ifarm, kufanele ngithembeke, ngilandele uJesu, ngidayisa konke enginakho ngenxa kaJesu Kristu. Ngisebenzise kahle izinto zasemhlabeni, ngisebenzise kahle ngokwentando kaNkulunkulu, and according to the teachings of Jesus Christ, indlela ekahle ekuyona efanele yokusebenzisa izinto eziyingcebo eziwumnotho, a wealth yasemhlabeni, ukuthi unakekele upha abampofu. And uJesu kuMatthew chapter 6 uyaxwayisa ukuthi ungahambi ushaya icilongo ufuna abantu bakudumisa ukuthi wena uyaphana uyanikela, you give back to the community. So uJesu akakufuni lokho, into yezwe leyo, and uthi uJesu laba benze njalo sibe wamukela umvuzo wabo, ama-actors lawo. But thina sinendlela esifundiswa ngayo embusweni kaNkulunkulu ukuthi sinikela kanjani. Right, sesinikelile, sasebenzisa, sathembeka, sasebenzisa kahle, wathokoza ubaba osezulwini ukuthi sinakekele abantwana bakhe, sinakekele abantu bakhe, sinakekele abampofu abaswele, senze kahle imisebenzi emihle ngalokho esinakho okuyingcebo yasemhlabeni. Then ke uthi ke uJesu Kristu ke uma singathembekile ukusebenzisa ingcebo yasezulwini, ubani oyakusinikeza ingcebo yethu yangempela? Kusho ukuthi khona ingcebo yangempela esezulwini. Lokho esikubona emhlabeni into engelutho. That is benefit number 6. Isethembisa ukuthi khona ingcebo yangempela bazalwane. Siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. There are earthly riches and heavenly riches. So ngoka Jesu istandard asibekile, imeasurement ayibekile, in order to receive, in order to get, in order to be rewarded, in order to be honored with riches in heaven, we have to wisely use ama riches asemhlabeni. And indlela yokusebenzisa ama riches ngendlela ehlakaniphile emhlabeni ukunakela abampofu. Ilokhu uJesu akufundisile. Dayisani konke nakho nabela abampofu. The more you give, the more you receive, the more you get. Enkathi mina ngidedela konke kwami
then ngenxa kaJesu Kristu nginikela kubantu abanesidingo, ngisale ngibonakala ngenalutho emhlabeni. Jesus will give back materially, will give it back, will multiply the blessing, and that blessing ngiphinde futhi ngiyisebenzise kahle ngokwentando kaNkulunkulu, not selfish, not nge-greediness, ngisebenzise kahle ngikholwa umoya engcwele, ngisebenzisela udumo lukaNkulunkulu. Then ngisebenzisa kahle the earthly riches, then ikhona ama-heavenly riches engizowathola. So-ke lokho ngesikhono kwami, ngoba into noma yini esi-ownayo emhlabeni akusiyona yethu. Uma sikwazi ukuyisebenzisa kahle into engesiyona yethu yasemhlabeni, then-ke ezulwini siyothenjwa ngokwethu-ke manje kwaphakade. Yilokho leli vesi elikushoyo ukuthi-ke uverse 1 verse 11 and verse 12, and if you have not been faithful in the use of that earthly wealth which belongs to another, whether God or man, or of which you are a trustee, who will give you that which is your own? Kuyenza uNkulunkulu emhlabeni asinikeze ingcebo bazalwane la emhlabeni. uNkulunkulu ayibeke kithi esandleni sethu ingcebo ngenhloso ukuthi thina sikwazi ukuthembeka, si distribute, siyabe ngendlela efanele, siyabelela ababanesidingo. So kungenzeka ukuthi-ke uNkulunkulu ke usiphe ingcebo kodwa ebhilonga kwabanye abantu, yabona njengoba lisho njena le version lena. So thina siyazi-ke bazalwane ukuthi-ke ingcebo noma yiphi nje khona yasemhlabeni. So wafika uyize emhlabeni futhi uhamba uyize, asifika nalutho emhlabeni sohamba singenalutho. So whatever that we have, whatever we possess emhlabeni iyosala emhlabeni, but sisesemhlabeni ikhona, sine access kuyona, kufanele sisebenzise kahle so that-ke siyokwazi ukuthi simukele eyethu ingcebo yasezulwini. Yilokhu uJesu akufundisayo lana ku-benefit number 6 egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyabonga kakhulu-ke bazalwane, inkosi yomusa isibusise, amen.